Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi uncoma umdlali wasesiswini uMfundo Vilakazi ngemuva kokuthi ezakhe zibambana ngo-1-1 neTS Galaxy eMbombela Stadium. uVilakazi ungena esiwombeni sesibili kwathi ubukhona bakhe kwashintsha umdlalo. I-Kaizer Chiefs ike yathwala kanzima ukudala amathuba esiwombeni sokuqala, kodwa uVilakazi ulethe umfutho nesivinini eqenjini. uNabi ujabule ngendlela uVilakazi adlale ngayo nokwenze umehluko omkhulu kulo mdlalo. Ube muhle ngokuphaselana ibhola, ehlale efuna ukwakha amathuba kozakwabo. Ukusebenza kwakhe kanzima kubonakele. Ukungena kukaVilakazi kuphinde kwaholela ekutheni iKaizer Chiefs ihlasele kangcono. Akuzange kumangaze ngesikhathi uRangachivaviro eshaya igoli lokulinganisa ngomzuzu wokugcina. uNabi ubongela uVilakazi ngokusiza iqembu libuyele emdlalweni. uNabi ujabule ngomzamo kaVilakazi futhi umncome ngokusebenza kanzima ekuziqeqesheni. Ungumdlalo obalulekile kuKaizer Chiefs futhi iqembu linenhlanhla ngokuba naye. Ukudlala ngokulingana neGalaxy bekuwumdlalo onzima, kodwa uNabi ujabule ngomoya wokulwa weqembu. Ngisho nalapho izinto zenzima baqhubeka futhi bathola umphumelo omuhle. Lokhu kukhombisa isimilo sabadlali. Njengoba uVilakazi sebuyile, iKaizer Chiefs izobheka ukwakhela phezulu kwalowo mphumela inyukele phezulu emasontweni azayo. uNabi uzothembela kuVilakazi ukuthi aqhubeke nokuba nomthelelo omkhulu.